Sanibona. Kodwa uyamazi lo muntu ovele nje akumemeze akonele nje usuku lwakho. Athi hey yazi wena nginevesi nawe wena. Ngisafuna ke sikhulume. Hayi ngiyazizwa nje indaba zakho wena impela kodwa nje indoda akukuhla ngifuna uqamba amanga. Kodwa ke sokhuluma ngibuya ngisayeThekwini ebeshaya imoto ebehamba. Ekushiya lapho sazi manje sekuvele kuphele neappetite uthatha uyabeka manje uyacabanga ukuthi ngenzeni kwenzakaleni ucabanga indaba zasekhaya ucabanga zasemsebenzini ucabanga amagiya akho ucabanga izinto eziningi nje suke sesekhanda lakho ukuthi ngempela ngabe ngenzeni ngempela kwenzakalani mhlawumbe umuntu ubhuti wakhe mhlawumbe umuntu ongena nojwayela ukukhuluma nawe vele ubona ukuthi le ndaba serious ngempela mayethi iserious nasihlale phansi sixoxe akonele nje usuku nje yabo akushiye nevesi elingafundiwe hayi into engicasula njengale mina ngivele ngithi nje hayi ungabe sayixoxa iyeke nje ngoba maye ibalulekile indaba buzoyixoxa ngoba isikhathi sesi right kodwa ukuthi ungishiye ngilenga ahambe lo muntu uthi uyamthita ntambama hayibo bafu ubuyileni athi hayi angibuya ngiseThekwini hayi sokhuluma khuleka sokhuluma nje salulenga ke wena ucabanga uthatha ubeke hey umuntu akayeke man la nganza kwethu kule channel yethe unqa phambili umgosi lolu daba ke oluthintwa umkhwanazi ungalibuke ngazuthi nje luncane noma lufushane cha nje udaba lolu olukhulu kuyenzeka umuntu uthi kade ephuzile washawa i-black out so kwanezinto eziningi ayikhulumayo mhlawumbe ezinhle ngakusasa umuntu bese ethi wemfethi ngeke kunodaba evasilikhulume nawe kodwa ngiyabuya usala uyibuza ukuthi hawuluphi lolu daba ufanele silikhulume kanti obuphuzile nje wakhuluma kahle izinto kuyena ezinohlonze mhlawumbe nikhuluma ngomsebenzi noma nje nikhuluma ngenqubekela phambili so lo muntu useyakudinga mawususopha wena usazi ukuthi ukhuluma ngani izolo kanjalo ke futhi ke noma futhi ukhulume kabi athi sibanibani ngiyafisa ukukubona mhlawumbe ubumgiva azasho ukuthi mfethu kahle mfethu kanti ngakwenzani hayi futhi wena namhlanje uphuzele mina uthi wena hayi buphuzile umthetho hayi anginendaba noma ngathi ngiphuzile wena mfethu wena kanje uthi ubumhwayela so akuyeke namhlanje athi hayi no sokhuluma ngakusasa usosopha so lento ayishoyo kumkhwanazi iyenzeka ngiyacela ungakhohlwa ukuchofa subscribe button kule channel yethu umgosi siphinde sihlangane nawe video elandelayo.